Verily I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So you have to be born again, baba. Noma ngabe uyi-king. There's no way ukuthi you'll go to heaven without being born again. Without being born again. Because la uloku fita lo. Inyama. Yeah, lo wenyama. Loya umenza aphathwe yilesifo esibizwa ngekwashiorkor. Awucabanga mhlawumbe ungafunda once a day, kodwa nje ingaphelelanga ngalifundanga. Udla kangaka ngosuku? Kuthiwa abantu njengoba bengalifuni iBhayibheli bathi sarojwa ngalo ukuthi abantu abelungu bazothatha umhlaba, yabo. So ke izinto esenzeka namanje ngithi kukhona la ekusetshenziswa khona ama scriptures ukuthi abantu banikele. Kodwa sophila kanjani lo mxoxo phela masingayifakile, masingayifaki lento yabo? Uzophila kanjani? Hayi manje phela bazokwenza ukuthi ey'toro usuthenga ngesimongo. That is why kumele ube born again, angithi, so that uzoba i-rapture. I-rapture. Eyokuthi mase kufanele kwenziwe le mark ngenkani. Yeah. Uzobe ungasekho wena. Oh, ewe beyamnandi xa because bengidila phela ukuthi ngizohlala kanjani nangaye mase. Welcome to the Dobe Show. Of course, I I'm Christmas. You already know. On camera and sound as usual. Now I'm doing the best show even James knows. Otherwise, on camera and sound is James. And on my right, I got my man Ganda. Is one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. If you wanna donate, do that because your donation changes life. Otherwise, we love you so much at home, guys, and we appreciate you with your love, your sharing, your commenting, guys. It means a lot. James, you have to tell me the time because I have to know the time. What time is it? We are on grace. We on grace? It's God's time. Man, I love every time when we on grace. Amen. Yeah. Tata. Ndixelele, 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 ndixelele. Ixesha. Sukucabanga kakhulu tata sihamba. Sukungicabangela tata sihamba. Hayi ixesha likaThixo. Ixesha likaYesu. Hayi, hayi siyabulela mntakwethu, siyabulela sinoBaba is back. I love every time Baba is here because he goes deep and explain everything that have to do with spirituality and how to behave. So yeah, I love it. I love it every time when Baba umakala. Baba siyakwamukela kwi show. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga. Wangithandazisa le last episode. Should it continues? Eh? Should kuyaqhubeka. Awu phela angikwazi esethandaza wena uma ubuya bese thandaza mina. Okay, sithi. Siyashintsha manje sewinangizana yakho. All right. Yeah, I think keep strong. Sesingathandaza. Asingathandaza. Okay, Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we thank you, Lord, for this time and moment. We thank you, Holy Spirit, for your presence in our lives. Thank you, Heavenly Father, for your loving kindness, your grace. Thank you for blessing your children all over the world. Let the good news be received by every soul in the mighty name of Jesus Christ. Through this podcast, we glorify your name. We love you. We appreciate you. In Jesus Christ's name, amen. Amen. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga umthandazo omnandi. Yeah. We said isiqo. Konje baqala sasithe soqhubeka kuphi? Kune message in my spirit nje uNkulunkulu ofuna ukuyindlulisa. Yeah, ifana ne ngizothi i wake up call or i warning awareness, angazi ukuthi ngayibiza kanjani kodwa ibalekile nje. Ibalekile njengoba sisondela ku rapture. I rapture isingenzeka anytime. I enemy ke iyalwa. Baningi efuna ukuthi bangayiboni i-rapture, basale. So And izinto ezincane. Izinto ezibhaliwe, kodwa siyinakhe, zibhaliwe ku scripture. So I think kubalulekile ukuthi sikushare so that onendleba ezwe. Hayi, kulungile baxaba, singangena kuko. Amen. Right, it's about i-agenda ye-antichrist. Oh, before singene kuyo, abantu, angithi uthi uvula i-podcast. Oh. Siqale ngayo, ya, sithi before singene kwi-message. Alright, bengicela nje ukuthatha lethuba ngibonge to everyone obe nokuthi anikele, afake i-seed, because bekuna ma request ukuthi kufanele bacela ama viewers ukuthi bacela ukuthi sibe ne nama online prayers, teachings, yeah, so I'm glad ukuthi uyibonele izinto ze-podcast ey'dura kanjani. Hey. Eh. Ziyabiza. Wena ungabona nje ukuthi itshethe ukudlala, ziyadura. Fanele lezi. ube nawo 100,000. Yeah, I think the proper studio kumele ube na-150. 150. Yeah, ungasingabali i-building, sibala nje izinto ze-studio. Equipment. Yeah. Yeah, so siyambonga uNkulunkulu, abazalwane abamthandayo uNkulunkulu, abamthandayo uJesu Kristu, abafisa ukuphila ngezwi every day. So uNkulunkulu basebenzisile ke, sitholile equipment yokuset up i studio, everything sekukhona. Sengicela ke uNkulunkulu ukuthi ababusise each one of them o otshalile leyo seed, wenza ukuthi kube possible. Siyabonga. Yeah, siyabonga nokuthi nawe usivumele sikwazi ukudlulisa ukubonga, yeah. Bro, xa siyajabula ukuthi ama-podcast, funa ama-podcast ebemaningi akhuluma ngoJesu. ngoJesu, yabo. Yeah. So asifuni kube lena kuphela kuthiwa, ah, siyobuka kuChris, kumele nayo sazi xa umuntu uma ebuka uyavuseleleka, kube kuningi. So nala any chance esiyitholayo, umuntu uma evula i-podcast, siyamsupporta, siyayipromote Amen. ukuze izwi likaNkulunkulu litholakale yonke indawo. Yeah, so ke bambalwa ke abantu abanjengawe, yeah, ngoba i greed ne selfishness inokublind, ungaboni ukuthi uNkulunkulu unabantu abaningi, yabo. So nje ngingedwa nje angikwazi ukuthi ngingacover bonke abantu, ya. Yeah, kodwa nje mawuyivula, uNkulunkulu uvula inhliziyo, nawe uyakumultiply. Kuyi blessing kona lokho. So uzoyibusisa i-channel, akukhulise nawe, akunikeze more wisdom, more knowledge, more understanding. Kanjalo. Nabo bonke abakhona osebenzisana nabo, aniphe uthando, nithandane, nizwane, nibe ne-understanding, yeah. Hayi, njalo. I-podcast izobe ikhuluma ngani mhlawumbe? Abantu, izinto kumele bayilindele kuyo? Sizobe sinawo ama prayers aba live, yeah. If usenza i fasting, let's say senza i fasting e 21 days, sizobe sithandaza each day for 21 Kube days. ngesikhathi. Yeah, kuthi Sibekwa. Mhlambe siyathandaza ngo 6 pm, at least 1 hour. Hayi, ngiyayijoyina the first fasting, ngizobe ngikuyo. Live. Yeah, ngizobe ngikuyo i-first fasting le. Hallelujah. Yeah. Le 21 days. Yeah. Siyaqala nge-8. Qala nini? Nge-8 Yeah, June. Akuseseduze. Elandela yini? Ungasapostpone. Ngene kule. Yeah. Baba, manifasa ngiyakhona ukudla, ngidla kanjani? Udla after 6. Masiqeda ukuthandaza. Masiqeda ukuthandaza sungadla, so So ekuseni? Ekuseni ke kuya ngawe ke, ngoba khona abanye abaphuza medication, so it's advisable ukuthi anga Angayiphuza medication ngo mhlambe ngo 5 ekseni before azoqala ifasting, naloko kudla light ke, yabo. Yini uma ukhuluma izinto ezilight, mhlawumbe iziphi izinto engakhosi? Phela yaqala ngeyithi mina ngithenga ukudla engazi ukuthi okuvumelekile. Ah, phela kuya ngawo, kodwa nje fanele ukwazi ukuthi mawusuku fasting awuthi udla ipapa, uzosutha the whole day phela. So kusho ukuthi before 6 Hawu, phela uyahleka. Fanele udle la. Ngeke uthenga amapapa, yazi, yazi ngengifast kusekhona lo baba ucaza. Uzangihleka baba, ubuza uthi uyahleka. Uhleka. Ngicabanga vele le nto ukuthi okay, i-fasting izoqala ngo-6 until 6 ntambama. Ukuthi kumele adle before. So ngithi uqhamuka nje papa. Sekuyaphazamiseka wena kana kade ufuna ukuvuka kakashawa 6, ushaya ipapa. 6 ngilele. Ulela khatheni, uyafa vele ngabo 4, uphela ngabo 4, sekusele 2 hours. Yabo. Ah, awuthandazi wayesenjalo kana kathi, hayi, yeah. So kungcono ke udle ke mawukuthi ufuna ukudla, idla light, yabo. Boxa mina njengami ngizobe ngiqala ungena kule fasting, kuphi ukudla onga-advise ukuthi mhlambe zobe ngiqala ukungena kwi-20 days, 21 days fasting? So ikuphi ukudla mhlambe before uma ngivuka ekuseni ungangi-advise ukuthi mhlambe ngikudla? Ah, mhlawumbe ungayidlela nje into enjengo oats noma umdoko, kodwa nje kube light. Oh, ngiyakhona ukuthi even during mhlambe nangabo 10 manje ngathi ngilambile, ngiyashake, because mina ngilambile ngathi ngiyashake. Hayi, mawusudla phela akusasi usuya breaker phela mawudla. Or sekumele uma sengidlile ekuseni, kusho ekuseni mhlambe ngingakhona ukuthi ngidle i-oats yami nama-apple mhlambe nama ama-fruits, ngidle once, then Before sengiqedile. 6. Before 6, then ngiphuze amanzi. Waphuza after 6. Angiphuzi manzi, angenzi nix kule until 6. Igazi lakho lisuke linayo yonke into oyidingayo, igazi lakho lisuke linamanzi, lunokudla. Okay, so into ebalulekile nje ukuthi i-breakfast yami kumele kusho ukuthi ibe right, bafethu. Nge-8 siqalani baqa? From 6 to 6, nge-8. U-6 to 8 6. June. For 21 days. Was 21 days. Sure. Sayibreaker nge-28 June. So just breaking 28 June. Yeah. Yo, kanti uyasijoyina? Mina nginemibuzo kuqala before ngidecide. Yeah, singa And one thing ngifuna ukuyisho ukuthi vele mina benginale nto kunokuba ngihleli ngiyi-one no recently ngicabanga ukuthi yabona June ngathi ngingafast. Yabo, benginayo lento ukuthi ngathi ngingazidla, but angazi, angi-understand ukuthi Fast. Isukaphi. So maybe uma ungachaza ukuthi ama-fasting ayahluka, uma ukuthi ahlukile, ahluka kanjani, because ngikhe ngabona omunye athi uyafast, athi badla ama-peanuts, athi ushaya babiza I-dry fast. Dry, yeah, dry dry dry. I-dry fast iyo-ke lesizoyenza, i-dry fast Engadli, ile yokuthi engafaki. Awudli, awuphuzi. Yo. It's dry. There's always the first time, yabo. There's always the first time. Into ozokhona ukuyenza because we are training umzimba wakho ukuthi ispirit, angithi umuntu, the real you is a spirit being, umzimba is just a jacket nje, yabo. So akufanelanga kumzimba udictate the real you, the spirit, yabo. So we are training yourself, the real you, usubdue iflesh, umzimba. Uyawutshela umzimba uzodla ngo-6 ntambama, yabo. Uzophuza amanzi ngo-6 ntambama, then you pray ngo-6, uyaqala uyathandaza. Mina ngenza kanjalo ukuthi nge-hour lesithathu I pray. I pray ngo-6, I pray ngo-9, I pray ngo-12 midday, I pray ngo-3, ngo-6 sengiyabreaka, yabo. Kodwa ngaleso sikhathi ngisuke ngifunda izwi, yabo. Yeah, thola ukuthi ngiba nama chapters engiwafundayo, yeah. So ke your spirit man uye kodlayo ke manje ngaleso sikhathi wena uyibona ufunda iBhayibheli, you are feeding your spirit man, yabo. Mawufunda uJohn 6, sekufanele ngabe niwaphethe amaBhayibheli enisofunda ngeleni namhlanje, uJohn 6 63. Yeah. Ngathanda ukungisukela yazi. Awufuni ukungibona ngikhululekile. Yeah. John 6:63. Oh. 63. It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Yabo? So the written word ekhulunywa uJesu ku spirit man iyini, i life. Yabo? So uthi it is the spirit that quickeneth, amazwi aphilisayo. Shuthi uphilisa the spirit being ngezwi. That is why kungafanelanga ukuthathe light ukufunda kwakho, ukuyinika isikhathi ukufundiswa. Uphilisa the spirit man. Angithi njalo uma udla ufeeda your physical flesh. Yabo. So esikhathini esiningi ke the spirit man akafidwa. So qaba ukudla ngedlani kumele ngidle ngo before 6. Before 6. Hey, yabona nje kuzoba nzima phela umuntu uvuka ngo 10. Yeah. Manje ngoba mina inkinga yami ugani mayengajoyini kuzoba nzima because ngafika edla ufish lwana ezongithatha. Uzoyenza njani? Awu engafika ephethe ukudla. Eyidlela yena. Ah, uzongena nangu ready. Sengingcono masingena sonke ngizoba discipline. Angithi uyamuzwa ukuthi ifikile thought. Kusho ukuthi the Holy Spirit ibimnikeza inspiration ne preparation. Uyangena. Ngiyangena. Iyasiza. Ngifuna ukwazi ukuthi is it if fasting le ibhekane nokudla kuphela, khona ezinye izinto ekungamelanga sizenze. Ya njengocansi. Hayi lo cansi obvious. Sengisho ukuthi angenza nje ukuthi kube sure. Ngempela sibala. Ukhona yini oshadile phakathi kwenu? Hayi. Afornicate. Eh? Uyafornicate, angithi phela ushadile. Eh, shada, ngeke ushadile. Hey, ku wrong. Okay, angisazwanga bewusabusa. Ngisho ngibuza. Ngithi khona ezinye izinto mhlawumbe ngapha apart from ukudla nocansi, zikhona mhlawumbe ezinye izinto Into kumele mhlawumbe singazenzi. Fast ekumele ngasize kungamelanga sizenze during fasting. Ekumele sizazi. Okay, so uyinikeza i quality time. Uyayidisciplina wena. Yabo ukuthi sengathi mhlawumbe siyakhona ukugijima exercise. Ukuya ejimini. Ah. Nokugijima nje. We exercise sivocavoca. Yeah, ungakwenza lokho as long as i strength onaso Ngikuzulambe. si i energy yonke ingezokusala khona. Oh. Yabo. So the most important thing ukuba more spiritual ngesikhathi ufastile. We avoid uargue nabantu, avoid nje. Nalo vele uqinisile awusiko kumele si stop u exercise because ubona izinto eziningi. So akumelanga Yeah, so we isolate kahle kahle uyinikeze i fellowship nje ne presence kaMoya engcwele khona uba more fine tuned. Yabo. Iba audible ne voice kaNkulunkulu, you can hear. Angithi manje isikhathi esiningi siphila kuyaphithizela. Yabo. So la we are training yourself ukuzwa uNkulunkulu. Nama visions akho aba khona ezinye izinto obuyiquestiona, khona izinto obufuna ukuzenza. I direction iba clear because in the spirit we are fine tuned, yabo. Yonke into iyahleleka. And then ku health futhi ku healthy ukuthi uyenze fasting ngoba ngalesikhathi ufastile uya detox. Yabo. Kunezinye izinto ezisemzimbeni uya detox kuyaphuma. Hayi, ayi James ayakhona lo uyo shake half. James uzokhona ukufasta encane. Uzoslima nokuslima. Ah. Yeah, Ayi, ama ngeke. ama toxins Yazi nje, khona engashadi okuphumayo. 24 hours kun. Ihe, kubaluleke 24 kakhulu. uthi kwaxaba kuzoyenziwa 21 days uyangena. Oh, 21. Engekalunga lo. 21. Ngafica nje e-Pick n Pay dla ama-aphula esikuthatha ngamabhanki. Fuck. Uzokhona ndoda ukwenze 21 days. Hayi phela, hayi ukuthi awudli total, udla before 6 ekuseni, then After udla 6 after 6 ntambama. ntambama. Yes. Uzokhona? Yeah. Hayi bafowethu, sicela Asisho. uku-announce i-crew iya kwi-fasting nge-8. Bangamangali. Sicela ningasiphazamisi emoyeni ngamali amafoni, angizukuba sefonini kakhulu, indaba zama-message. Ngizobe nami ngifocuse kwi-spirit sami. Bangamangali bashutha. Zokusendela lama prayer points. Yeah. Yabona, ngizosenda ama prayer points ukuthi each day kune scripture ozosifunda apha for 21 Oh, yeah, days. ungisendele baba. Ilanga nelanga kune scripture sakhona, yabona, for 21 So days. bacaba ngoba uthi sobe si-live, usenza kanjani ngoba uthi Oh, ma mase siyothandaza ngo-6, siya sonke kwi-channel? Sesingena ku channel ke. Ithini channel? I Great King Studios. URev Xaba? Under Rev Xaba. Okay, kusho umuntu uma ethi uma ungena, guys, i-channel sobe si sikuyo sifasta, Great King Studios or uthi Rev Xaba, izovela, uzobona i-picture ibhaliwe, i-picture i-post yakhona, Great King Studios, uzobona nayo ibhaliwe lapho. Then uthi Rev Xaba on YouTube, nakhona uyabheka. Even nakimi uma uthe Chris ngisendele, ngicela ungisendele i-link, babuXaba. Okay. So abantu mabethi nake may Chris mhlawumbe angiyitholi because seyintsha, then ngisosend send i-link. Okay. Yabo. Alright. Izoba ngcono kanjalo. So abantu abayidingayo ke i-link yakhona, babuxaba uzongishare i-link yakhona, sibanike. Then nge-8 June siyaqala ke 21 days fasting, bafowethu. Laba abathanda ukusijoyina ke bazo bazo bazo-WhatsApp nami, besho Chris cela i-link, then ke ubabuxaba uzosi-update ngokuthi iqhubeka kanjani. Yeah, siyacela nabase Durban ba participate kakhulu kwi fasting ngoba it's a fasting le in preparation for i prayer ezobe iseThekwini, yabo. Sinolwandle ngale eThekwini. Yakhumbula ngishare la ukuthi ngike ngahlala 19 hours underworld lapha. Yeah, so ziningi izinto ezibamba abantu abaku earth. Okuzobe kuzobe kune kune izobe nene prayer eThekwini? Izobe ngeyi-28. Nini? 28 June. Zonke lezi zinto, babuxaba, sobe sibuya kwi-fasting, sikhathele. Ngelanga lesi-28 yiyo lapho sobe siyothandaza ke manje eThekwini. Siya kuphi olwandle? Hayi, babhukhe ihall, bathi kusemkhumbane hall. IseDurban phakathi? SeDurban, bathi se-Rich View, Rich View. Yebo. Kodwa bathi iyangena Ngeyi-28 June. Ngeyi June ngizobe isiqeda ni-fast. Yizi 28. Okusho ukuthi siyo breaka le emkhumbane. Emkhumbane. Kodwa niyezwana, usho ukuthi bafethu siyotholana lena-ke, siyo-breaka abantu abafuna ukusuka la, because kunabantu abazothi, "Chris, mina ngisuke eJozi mhlambe." Ya, ukusho bazosuka nini konje? Uma usuka eJoburg is 5 hours, ne 6 hours. Because thina sihambe emonto yakho. Kodwa ukuyihlelela khona ke, abazalwane kade bengifonela izolo baseThekwini, bathi hayi, if nidinga indawo yokulala ningayithola ke khona. Umama nje uthi hayi, unayo indlu. Indawo kanjani? Kusemzini wakhe, kodwa kunama room. Oh. Ya, makuthi nidinga indawo Mina yokulala. Waxabanga ngikhona ukulala nomuntu uganda uyakhahlelana ebusuku, mina ngilale kweyami. Yeah, Qale ngalala ngalala awu-two ngalala ama-room. Ngalala nalo ngelinye ilanga eThekwini, wangilalisa phansi, lolala embhedeni. Vele ngalala phansi, babuxaba kuma-tiles. Yazi awulili, ulili phansi, ungifaki. Kodwa nje awusangizweli umuntu thina dawoza sishintshane kumakhaza kusebusuku, and sishintshane, gibela ngilale phansi. Hayi baqaba, sindlula sasingene. Okay, siyabonga kakhulu ke bafethu. Okay, bazuleka abantu, but I think baqaba before i-28 mhlawumbe uzokuze uzokhuluma. Yes. Mhlawumbe izobe nalo kuzobe sekune development nyana. Yeah, before asithi konje besiplane vele ukubonana. Yeah, ake si njengoba siplana uzolanda lento bewuthenga ilanda. Yeah, singa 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 singabuya futhi. Singa Uzobe sune sunezinto yeah, nama prayer mhlambe lama prayer points singawashare. Okay. Yeah. Okay, kusho ukuthi bafowethu ke siqala nge-8 sibreaka nge-28 eDurban. Sonke sobe yeah 6 to 6 sonke sobe seDurban. Nami ngobe ngikhona eDurban ngizobreaka ifasting yami ngithi amen. Yeah, so yeah sobonana khona ibabxaba singene kwi siyabonga. Kuma teaching namhlanje siyabonga khona. Amen. Okay. See, it's about le warning le. It's about the agenda the Antichrist. Agenda the Antichrist. See, ikabili this warning. Sizoqala sibhekise kuma kings, amakhosi laba abanikezwe ukuba ingonyama, ukuthi ingonyama abizwe ngesilo, yabo. Yeah, esanikwe kingdom, anikwe throne, yabo. Yeah, so la angazi ukuthi amanye amakhosi awe ngaloko ukuthi scripturally ukuthi kunenkinga enkulu ezokwenzeka after i rapture mawukuthi uyisilo awusindiswanga, azange wamukela uJesu, and i kingdom yakho awuzange wayidedicate to Jesus Christ. Uyabona ukuthi ahlonipheka kanjani amakhosi njengamanje, izilo, mawuyinkosi nje ukuthi ayahlonishwa. After rapture ke azobe ngase akekho ozobe sewahlonipha, ukuhlonipheka kwabo kuyaphela. Le ndoda le ephethe lo phawu lwe 666 izobe isiveza ukuthi yiyo efuna ukukhothanyelwa ke manje. And then mase be discover lapho ukuthi lobukhosi lobu i foundation yakhona bekuya kwa darkness, baba surprised. So kuyi awareness njengamanje mawukuthi abazi, or mawukuthi abanye bayi initiative vele bazi. So uzobe enikele vele ngomphefumulo wakhe kuSathane. So ngizocela sifunde la ku Revelations 13, siveza i-danger ekhona mawuyinkosi uyisilo ungasindisiwe. iBhayibheli ke likuveza ngokusobala ukuthi lobukhosi buestablishwe kanjani. Kuyakuveza ukuthi i-setup ya underworld, yabo. Moyifunda ngesiZulu ngizocela ukuyifunda nje mhlambe bazoba nesithombe. Ngithi uverse 1 uthi ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa, nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Isilo ngasibonayo sasifana nengwe, nezinyawo zazo zazinjengebhere, nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama. uDrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu, yabo. So nje la eSouth Africa siyazi ukuthi mawunombuso uyinkosi ubizwa ngani? Ubizwa ngesilo, angithi? Uphinde ubizwe ngani? Ngengonyama, yabo. So mawufunda uverse 1 and 2 uthi, ngase ngibona isilo sikhuphuka olwandle, sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa, nezimpondo zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Number 1, amagama enhlamba. Isilo engasibonayo sasifana nengwe, nezinyawo zaso zazinjengebhere, nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama. UDrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu, yabo. Uyabona ukuthi ke awusindisiwe, uyingonyama, uyisilo. Uyabona ukuthi lana kukhulunywa ngobukhosi obusuka from olwandle. Olwandle, yeah. Lobukhosi buhamba nesihlalo namandla, kunikezwa isilo, bunikwa ingonyama ukuthi ibuse, yabo. Kodwa uverse 1 ithi imiqhele eyishumi nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. You know, amagama enhlamba, insult. Insults, yeah, amagama enhlamba. Kusho ukuthi le throne Inamagama angekho right. I-insult kahle kahle. Uyabuthola ubukhosi wenziwe isilo, wenziwe ingonyama, ubizwe ngesilo, ubizwe ngengonyama, bese uqokiswa ini? Isilo engasibonayo sasifana nengwe. Uqokiswa ini mawuyisilo? I-skin seleopard. I-leopard, angithi? Leopard skin, yabo. So yonke le establishment yangale under the underworld, i-throne ne-power yonke ku-establishwa first ngale. So ke ukuhleli ke kulobukhosi, awazani noJesu. Uyabona ukuthi the power behind is from the beast, it's from the dragon. Uze une remembrance yakhona, i-attire yengwe, uyabo, ebonisa ukuthi uyinkosi, uyisilo. Uyayibona inkinga? I-uniform, babuxa. Yeah, so that is why kuleya angazi ukuthi episode yokuqala yini la ngangishare khona ku ukuthi nami ngesikhathi ngihleli phansi kolwandle 19 hours, ukuthi ngahlangana nendoda eyayine throne ngaphansi, ivale ebusweni ngesikhumba sengwe. Mangalandela kuma episode Yeah, lapha. Ngiyakhumbula mention. Yeah, ukuthi ngafica ehleli ku throne, kunamabutho amaningi, yabo. So wayeyivale ngani? Ngesikhumba. Ngesikhumba sengwe. Nama nesilo siqokiswane ingwe. Ingwe. Sinikezwe isihlalo, sinika ubukhosi, yabo. I-dangerous, babuxa, lento ye-throne, because abantu bayawathanda ama-throne. Ubona sisonto ethatha umfundisi uhleli kune isihlalo sakhe sine kunama-throne, uyangazi. Nesikhumba. But, yeah, nanokuthi nje isikhulu mhlambe si angazi kanti ngizobeka kanjani, isitulo le itulo abahlala kuzo ezinkulu ngathi siyi-throne vele nje. Yeah, sine sinezinto. So kodwa ngithi uyabona ukuthi uDrago wasinika amandla akhe, verse 2, nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Mhlambe singayifunda ngesiZulu, ngeEnglish iyezwakala kodwa, ne? Iyezwakala. Yeah, so ke siyakuphi ke ekuthi if ke usebukhosini kodwa awusindiswanga, leyo kingdom obusa kuyo, kuverse 1, iyinhlamba kuNkulunkulu because influencewa udragon. Kusho ukuthi yonke ithrone, i-authority ekhona izo angeke ize Nezinto ezi according to God's will or God's plan. Yabo. So ke ngizama ukuveza lana ukuthi ma ufunda uJohn 3 verse 3 to verse 6, iyafreeza le ine phone. Hayi baba, ubacaba uyibhasop bese umuntu we-AI wathi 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 ku danger, i dangerous uthi bakhona uku-edit information eBhayibhelini. Leli sefonini. Oh, that's why mina athi kufuneka leli ngiyithandela leli all page. Funa leli lesandla impela phela, yabona usathana advance kakhulu, yikho i-freeze, yabona uNkulunkulu uhamba phambili uthi hayi. Yeah, so ngicela ukufunda la ku John 3 verse 3 to 6. Uthi, Jesus answered and said unto him, "Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Liphinda baxa. Verily I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So you have to be born again, baxa. Noma ngabe uyi-king. There's no way ukuthi you'll go to heaven without being born again. Without being born again. Because la amagama aqhamuka direct from Jesus Christ. Aready la. Awuthi ukuba born again akusiyi concept yebandla. Into efunwa uNkulunkulu ukuze ukwazi ukuqualify ukungena ku kingdom of God. So ke if une kingdom and i kingdom of yakho, wena we are not born again, kodwa une kingdom obusa kuyo. It's a kingdom of darkness. It's a kingdom of darkness influence as a king. So you must be born again as a king. And then the kingdom yakho ke isizoba ne influence ka Christ. Angeke isaba insult, inhlamba, njengoba uverse 1 esho ngale ku Revelations 13 verse Uyitshintsha 1. nje Uyabona? ngokuthi ube born again. Yeah. So iletha i transformation ku kingdom yakho. I kingdom yakho as a king iba translated to the kingdom of light. Iyasuka ku kingdom of darkness. Yabona ukuthi si influence manje i kingdom of God. Ayisa influencer i underworld. So uyabona ukuthi mawungazange waba born again as a king, i reason yokuthi ungabusahlonipheka yini, because awuzange ube born again, awumamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi. Usubona the real king manje le ekunikeze leya throne mayisi appear From the after darkness, yeah. Yeah, after rapture usungasahlonishwa ke manje as a king, esevela ke lo Ukuthi hey, I'm the king. The man, yabo. So mawumfunda lapha, umfunda ekugcineni iyachaza further warning to the kings. O Revelations 13 ku verse lena mathe. Right. So verse 18 uthi, here is a wisdom. Let him that had understanding count the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 6666. Yeah, man. Yabo. Revelations 13:18. So we are a king, we are a man. We are not born again. La lithini, here is the number of a man. Yabona ukuthi manje we are a man ebekiwe yaba inkosi, yaba ingonyama, yaba isilo. Kodwa there's a number ku forehead yakho. That number, the number of a man, his number is 6666. If you are not born again. The whole chapter uma ungayifundisa kahle ke, kusho ukuthi umuntu oyisilo akafundi uRevelations 13, bese ya-reflecta ebukhosini bakhe ukuthi ke njengoba engekho born again, angathi yiphi kingdom. Yes, uyabona. Yeah, so I think ke ngizoyibeka nje la le biqondene namakhosi, just to give them i-idea or i-picture, insight kancane nje. Yini ukuthi So this lento ngiyazi ukukhuluma ngamasilo, does it also apply to mhlambe our political leader, maybe um president futhi nani that the president has to be born again? Like sengisho le lento esicethe ukusifundela yona. Yeah. Does it also apply kubo? Kahle kahle question yami ukuthi vele if isilo asisindiswanga, asindiswanga, yes. Yeah. Same applies to the president. Yeah. Asikaze vele sibe nayo president eyi-born again kanti. Angazi. Asikaze sibe ne president eyi-born again. Abantu who follow that person bahlupheke because of that nje alone. Yes, uyabona le i-answer, icela sifunde la ku 1 Timothy ne chapter 2. Ngiyakhathazeka ngoba yimi kuphela ophethe iBhayibheli, kodwa akakhona kodwa afundwa umbhede ngale phezulu kombhede. I just kanti awombhede noma wabantu. I just must sifunda mase siyolala. Sisafunda. Niyamncisha. Hayi, siyamncisha lo muntu ongaphakathi kini. Hayi baba, siyawafunda. Ukuthi mina ukuthi mina ngizothini? Senginokunqena nje ukuthi ngivele ngiphume nayo lapha endlini. Angithi uyabona manje sengathi yimi ngedwa manje oneBhayibheli. Ngisuke ngithemba ukuthi mangila isizosebenzisela kaGanda. Manje nalo liphi? Abantu baba mina ngizokutshela nje iqiniso. Ngiyalifunda but I'm not consistent. Okay. Yeah, no. Ukhuthale ukhuthale, wazi ukuthi mawudla breakfast nelunch ufida uH usize bani ebhlukweni. Uloku ufida lo inyama. Yeah, lo wenyama. Loya umenza aphathwe yilesifo esibizwa ngekwashiorkor. Awukana mhlawumbe ungafunda once a day, kodwa nje ngingaphelelanga ngalifundanga. Udla kangaka ngosuku? Hayi. Hayi ungizwa. So kufanele impilo yami idepende kule ndoda. Uma ithenga ukudla idla ngoba ngihlale nginayo. Ngiyadla na. Yazi into ekufanele siyicorrect siyibambe, a secret. Life is spiritual. Yeah. Yabo. So if angithi uya gym, yabo ukuthi umzimba wakho unama muscles. How about what about law, the spirit man unawo yena ama muscles? Akajimi, akasitholi spiritual exercise, akakuthola ukudla okuyizwi. So uyabona ukuthi ke akuna balance. Utough, uflesh. uSathane mayeza kuwe uzo attack the spirit man. Thola se weak. Uzomthola islender. That is why unokuthumela idemon elincane uSathane. Elincane, elifishanyana elincane elingaka. Elingaka leya ndoda leya. Afika kubeka inyawo nje la entanyeni. Lo mfishanyana uhluleke nokubiza igama elithi Jesus. Uhluleke ukushout, uhluleke ukuphenduka. Yabo, because the spirit man mncane, uphethwe ikwasho kwashoko, yeah, akekho nourished, akadli lutho. Yabona, xa uma sibe kanje, because phela mina into ethi ngiyayifundela, bengazi ukuthi uma ufunda, mina bengiyifundela for ukugain knowledge, ukuthi ngifuna ngazi nami ama-verse in, but manje masibe kanje sengiya-understand ukuthi akusikho nje ukufunda phela, but there is someone that you feed, you feeding. Uyamfeeda ke, yabo. Uma ufunda la eBhayibhelini, ngelinye ilanga uzohlangana nayo le chapter, uDavid, King David ebhekane noGoliath ku physical resemblance nje. uGoliath waye 6 feet emude, uDavid emncane engaka, yabo, ngokweflesh, ngokwebody, kodwa in the spirit kwakuyi vice versa. uDavid wayengango Goliath in the So spirit. That's why amshaya, ngoba kusho ukuthi Wamtshela into azomenza yona engakamthinti. Wamtshela ukuthi ngizokhatha ikhanda lakho, ngizolinqamula, ngilinikeza izinyoni zezulu. Who are you, uncircumcised Philistines? Uzo insult uNkulunkulu, yabo. So kukunikeza iboldness, yabo, ufacana ama giants, wanqamula amakhanda. So if awumnaki lo the spirit man, uba i victim. I life is spiritual, uba frustrated. Ufuna ukuconfess? Hey wena, uzosifaka ey'nkingeni, confessa man. Hayi, lento ibalulekile na, Chris. Like, yabona, mama, ngithi angikho consistent nokufunda iBhayibheli, it's because I have a lot of questions, one of which engizibuza ama-question te ukuthi le Bhayibheli engilifundayo kuyaphi, labhalwa ubani, yabona, into ezinjalo. So for mina kuba nzima ukwenza into if I still have ama-burning questions that are unanswered. Yabo, kuba nzima ukuthi ngiyenze, although ngiyifoster. So maybe umuntu bangathola i-clarity, like clarity ukuthi okay, what is the true Bible. Not the Bible, true salvation. Like, yiphi Uyabona, kungcono ukuthi into uyifunde kuqala, bese uza ne-conclusion yokuthi ayiwe, ngasichitha isikhathi sami, bese uyilahlela le lento, ngoba so sewudiscover ukuthi lento Ayisebenzi. obuyifunda la, yabo, Kuwayenza. unlike kufike mina la e-studio, uyangibuza, ngize nami nge-understanding yami encane, yabo, mhlambe nami ngisebenzela igama lami, kodwa ngilento ngisho ngeBhayibheli, yabo, kodwa ama actions ami, izenzo zami azihambelani nalento engiyishumayelayo ezwini, yabo. Angithi awukakalifundi iBhayibheli wena, so uba discouraged ngezinto engizenzayo mina, yabo. Kanti vele thola ukuthi vele ngiliphila iqiniso, kodwa ngifunda iqiniso. So kukuvimba phi ke lo ukuthi awusafika nyelelanga eqinisweni, uvele waphuma kuliqiniso ngoba ubona mina ngenza kabi, kodwa ngiphethe lilento eyenzeka nabelungu for their selfish reasons. Kuthiwa abantu njengoba bengalifuni iBhayibheli, bathi sarojwa ngalo ukuthi abantu bazo, abelungu bazothatha umhlaba, yabo. So ke izinto esenzeka namanje, angithi kukhona la ekusetshenziswa khona ama scriptures ukuthi abantu banikele. Uyabona ukuthi into ungasebenzisa into ebhaliwe for your selfish gain, uyabo, une agenda behind. So ke mawufunda iBhayibheli, uyifundela wena, ufuna ukudiscover the truth. Uyamchallenge uNkulunkulu ukuthi awungiprovele uNkulunkulu ukuthi wena ukhona yini la kulezwi, noma into eyenziwe. Umuntu le agenda yomuntu. Yabo, njengamanje lama verses wakukhuluma ngawo, njengoba ngifunde ngesiZulu, bengenzela ukuthi isiZulu siyasho ukuthi siyazi abantu ababusayo babizwa ngesilo. It's like igama la kwaZulu lelo mhlawumbe, or igama lesintu, kodwa uyabona uma ufunda eBhayibhelini ukuthi it's a creature, idra udrago usubizwa kanjani ngebeast, uyabo? Kodwa akunakeki ngoba sikusho ngesiZulu, sibona ngathi into ehloniphekile, yebo. Kodwa uma ufunda iBhayibheli usuyabona ukuthi kanti ngibizwa ngento enje according to the Bible. How can I be called a dragon? How can I be called a beast ngoba ngine throne? Uyayibona, lo liyakwazi ukuhlukanisela, ulidiscover iqiniso, uyibone ukuthi umephi, yabo. That's why mawufunda lapha ukuthi ku Second Timothy uverse 15 and 16, uchapter 3, uthi verse 15, "And from a child you have known the holy scriptures." Yabona manje inkinga usuzola sekumele uligijimise usumdala. La kuthiwa from a child you have known the holy scriptures. Yayibo i-error, igap. Igap enkulu. Yeah, mawusuligijimisa usumdala. So it's supposed to be as from a child you have known the holy scriptures, which are able to make you wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Bese athi verse 16, "All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness." Yabo, profitable for reproof, correction, for instruction, uyabo? So liyakwazi ukukubuyisa uthi ngathi uyaphuma endleleni. Lifana nani ke? Nemirror ke. You mirror yourself kulo, yayibona indaba? So ke mawuzolifunda ke based on those reasons, then ke useshilo ukuthi it's for reproof, for correction. Usuyalifunda, athi ke ngilifunde lonke ke ngoba lithi it's by inspiration of God. Sufuna ukuprova lokho la, yabo? Yeah, then uzophuma ne-answer whether was it worth it or just another book. Yeah, like novel to you. So kahle kahle ukanti umtshela ukuthi akalifunde aliqede, then bese bese ya decide. Yeah, yayizwa kanti I understand. Okay, so la kuma presidency ke nama kings, le answer engicabanga ukuthi iyobu i-answer yakhona, I think ila ku First Timothy chapter 2 lawo. Angithi ubuza ukuthi if ipresident ayisindiswanga kuba njani, ama implications, sho kanjalo ne? Ngasenje abantu bakhona who are following that leader, king or president, baya bazohlupheka, bayahlupheka because of that. Yeah, okay, ake sizwe ke la. Ngicela sizwe u 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 ne. Would I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions and giving of thanks be made for all men. Verse 2, for kings and for all that are in authority, that we so that we may live a quiet and a peaceable life in all godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who wants all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Yabo, i-reason yokuthi those who are in authorities, yibo labo o-president, o-minister, ukuthi nabo they should be saved, yabo, they should receive salvation, they should be born again. Uqala ngokuthi uverse 2, for kings and for all those that are in the position of authority, so that we may live a quiet and a peaceable life in all godliness and honesty. Uyabona ukuthi salvation yenzani ke? Sibe nama minister a honest, sibe ne president e honest, sibe nama kings are honest, so that sizo will live in peace and quiet life, so that we will live a quiet and a peaceable life. Kusho ukuthi prosperity ke sizoyibona ngamehlo, ngoba kuzobe kungena greed. Yeah, umuntu uyi-born again president, ayikho imali ayidlazi, ikho imali eyi-wrong ayithathayo, distribute ngokufanele, indlu ifika kuwe, uma kumele uthole i-four room uyithola ngendlela. I-reason ilapha ku verse 3 and 4, uthi, "For this is good and acceptable in the sight of God, who wants all men to be saved and to come unto the knowledge of truth." Uyabo, uNkulunkulu uyofuna ukuthi everyone abe saved. Ah, ungadiscover ekugcineni ukuthi ayi, mina akekho wake wangitshela ngoJesu ngiyi-president, akekho wake wangitshela ngoJesu ngu-minister, akekho wake wangitshela ngoJesu ngiyisilo. God wants everyone to be saved, abe born again, azokwazi ukubona umbuso kaNkuluNkulu, and then akwazi uku-influence uSathane ukuthi hluphekisa abantu, ngoba uya connected noNkulunkulu. noNkulunkulu. Ayi, manje lesi iphuma straight kwi-dark. Angiboni ukuthi khona noyi-one wabo osontayo. Akekho nosontayo, baphuma nje emkhathini vele, basuke belenda. Uma bezophatha basuke belenda nje, bebashasha beyibuyele emkhathini, eyi. All right, so ngicabanga ukuthi lo kuse ku straightforward lo. Yeah, it's I know. About i salvation, ukuthi noma ungabe ukuyiphi position enkulu kangakanani, it's time ukuthi wamukele uJesu. Be born again. Be born again, so that uzokwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu, uexperience i-rapture, because isikhathi esikuso njengamanje, uSathane uyalwa, uyasibona isikhathi siphelile, i-rapture isingenzeka anytime, so usebenzisa, ucapitalize ku ignorance. Yeah, ukuthi abaningi bazoba ignorant, bayithole sebene mark of the beast. So ke ike yenzeka ke lento during iCovid, angithi yakhumbula Hey, ngesikhathi kufakwa ivaccine? Ayifaka baba, yazini. Yeah, bekusase trial le, bekusa testwa, they were testing the waters, yabo. Beza kuyile yasesimongweni eyilaba. Yeah, so Kodwa uyezwa ngani? So njengamanje ke i-warning eyalabantwana aba already born again, abantwana bakaNkuluNkulu, ukuza a second wave efuna manje izo accuse the saints ukuthi you bow ku image of the beast not knowingly, ungazi. Kodwa sophila kanjani nomxaba phela masingayifakile into yabo? Uzophila kanjani? Hayi, manje phela bazokwenza ukuthi ey'toro usuthenga ngesimongo. That is why kumele ube born again, angithi, so that uzoba rap i-rapture yokuthi mase kufanele kwenziwe le mark ngenkani, Uzobe ungasekho wena. Oh, ewe beyamnandi xa because bengidila phela ukuthi ngizohlala kanjani nangaye uma sekufakwe le nto le. Ake sifunde nje le scripture lesi ese uFirst Thessalonians, ne? Uzokunikeza isithombe sokubaluleka kokusindiswa. Ngithe mina mawuyisilo ungasindiswanga, after rapture ngeke usahlonishwa, angeke usatreatwa njengesilo. Kuzobe sekuvela isilo sangempela esiphansi kwamanzi, isiphansi kolwandle. Yabo. So uzosala ke nalo suku, First Thessalonians chapter 4 uverse simqale ku verse 16. For the Lord himself shall descend from heaven. Ngesilokhu sikhuluma ngerapture ukuthi abantu abasindiswe, uJesu uyabuya. Ubrother Enigma uyasho ukuthi kusele 3 minutes. Yeah. Ukukhuluma ngalosuku ukuthi for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the trumpet angel, with the voice of the trumpet, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Yabo. Verse 17, then we which are still alive and remain shall be caught up together with them in the clouds. Yabona ukuthi usumamkelile uJesu, uyabona again. Mayehla according to verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the trump of the archangel, and with the trump of God. Kuzokhala i-trumpet. The angel izobe ikhalisa this trumpet. Izozwakala. Yabo. Now it's when ke ku verse 17 at we which are alive and remain shall be caught up. Ukuhlutheka ke manje. Siya kuphi? With them in the clouds to meet the Lord. Yabo njengoba sikhuluma ngokubuya kaJesu. Yeah. So ke le marking of the beast ke yiyo le funa manje ukuaccuse the saints. Yabo, the saints. Go according to United Nations, ne? United Nations go General Assembly a resolution ephume ne United Nations. U resolution 70/175. That resolution is known as the Mandela Day, angithi. Lo obekwe nge 18 July. July, yeah, July. Yabo. Hello. Ibizwa ngani? 93 67 minutes. 67 minutes, yeah. Of kuthi lo 67 minutes wenzani? Yeah, yeah. Sayida ngithi kwamanye ama company ngoba ngisenza abanye ukuthi niyashanyela sesisen noma nothungela abantu impahla kuma offense. Yeah. Into leno edeclare yini, it's a resolution ekhishwe yini United Nations. Ya declare ukuthi u18 July must be honored, kube usuku lokuhonora uMandela. Hey, ayabona loyo. Yeah. So ke ilona ke i warning ilapho ke ukuthi nge18 if umuntu oparticipate ku 67 minutes. Yabo. And this is a ibody le United Nations. It's an antichrist organization. Yabo. It's an antichrist organization. Isiqalile. Yeah, ibeke u18 July with a purpose, yabo. So i declaration yabo mabeyikhipha u resolution 70/175, it was declared to be the Nelson Mandela rules. Kusho ukuthi Nelson Mandela rules, ne? So uyakhumbula ke une prison number Mandela, ngithi? Yeah. Eyayi 46664, yabo. Kusho ukuthi 4 6664. Four, yeah. Yabo, that's why mawufunda u verse 18 ka Revelations 13, yeah, uthi, "Here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast, for it is the number of a man." The man leo ocelebratewayo nge-18, yabo, 18 July, is the number of a man who was in prison having a prison number ewubani? 4 Four. 666 4. So u4 uyi bracket, u4 ngapha no4 ngale, kusho ukuthi 666 in brackets, yabo. So United Nations as an antichrist organization. Sorry, baba. Yo, yo. As an antichrist organization, ya declare, ikhiphe resolution ithi 18 July akucelebrate this man on a prison number ewu 46664, yabo. So ke ubizwa ngani lo? Kuthiwa ke it's an international day to be celebrated every year, officially declared in 2009 by the United Nations, yabo, and it was first celebrated ngo-18 July 2020, yabo. So kusho ukuthi from 2009, 2010 kwaba official, from 2010 ukuthi njalo nge-18 July iMandela Day must be celebrated. Kahle kahle ke uyabona ukuthi makucelebratewa ke the this man on a prison number 04664, kucelebratewa the number of a man. Mawumfunda according to verse 1, uye lo The man who wants to be worshipped. Manje baxabana into engixakayo manje. Hey, okay, uMandela uboshiwe, ufakwe eselini, cell number is 4664. Qeda ukufunda manje la eBhayibhelini. Shuthi like, angazi ukuthi ngibuze kanjani. Is the cell number kaMandela the real cell number or bekuyi, hey, angazi. I-prison number yakhe. Prison number. Ithiwa ethikithini lakhe lasejele, i-prison number yakhe beku-46664, eyiphatha ku Yeah, understand, like ngizama understand ukuthi okay, it's written eBhayibhelini. Nayi kuMandela, bayenzeke kuMandela prison number. Like babe initiator, mhlawumbe ilapho babe initiate uMandela while bembopha mhlawumbe. Eh, shoot, it was planned all along. That from the moment he was arrested, they knew. Yonke into planiwe. Yeah, angithi that is why kubaluleke kakhulu ukufunda iBhayibheli, because iBhayibheli li prophetic, likutshela namanje ukuthi sikuyiphi season, yabo, and lithi be wise, yabo. So ke uyabheka ukuthi kwenzakalani, sikuphi, kwenzakalani, yabo. So ke ake sithathe uMandela, ukuboshwa kwakhe. Angithi uyakhumbula ukuthi waba se island, Robben Island? Yeah. Where is the island? It's in Cape Town, in the midst of the sea, yabo. So ke asifunde uverse Uzenele. Asifunde uverse 1 ke. Uverse 1 uthini? Uthi, and I stood upon the sand of the sea and saw a beast rise up out of the sea, having 7 heads and 10 horns, upon his horns 10 crowns, and upon his heads the name of blasphemy. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion. And the dragon gave him his power and his seat and great authority. Manje ke i-broad lento, i-United Nations, it's like a governing body egovernisha, eyitsheleni ukuthi izobusa umhlaba, yabo. So ke sesikhuluma ngayo ke la ukuthi it has been given le power and authority. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, his mouth as the mouth of a lion. And the dragon gave him his power and his seat and great authority. So ke siyayithatha ke sibeka i-great authority ne-responsibility enikezwe United Nations. Yabona ukuthi yiyo ebe nepower yokudeclare ukuthi i-18 July must be honored, must be celebrated. Everyone should participate for 67 minutes. Yabo. Umuntu osho njalo kusho ukuthi loyo muntu une great influence, great authority. Uyakwazi ukutshela every country ukuthi ayenze njengoba sebeshilo. Yabo. So ngayenza impela na. So the spirit behind is the dragon esinikeza that instruction ukuthi tell everyone who's on earth to celebrate this day. And uzobona 67 minutes. All right. Ayithi yabona 6 ukhona futhi. Ake siqedeke, ngifuna ukuthi masi angithi ukuvezile ukuthi the Robben Island was in the midst of the sea, yabo. So this dragon, it was coming out of the sea, yabo. So le ndoda lena ihlaliswe laphayana for 27 years. This man enikezwa i-46664, yabo. Right, verse 3, and I saw one of his heads as it were wounded to death, and his deadly wound was healed. And all the world wondered after the beast. And they worshipped the dragon, which gave power unto the beast, and they worshipped the beast, saying, Who is like unto the beast? Who is able to make war with him? And there was given unto him a mouth speaking great things and blasphemies. And power was given unto him to continue 42 months. And he opened his mouth in blasphemy against God, you know? To blaspheme his name and his tabernacle, and them that dwell in heaven. And it was given unto him to make war with the saints. Now, to make war with the saints and to overcome them. And power was given him over all kindreds and tongues and nations, and all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb of the slain from the foundation of the world. If any man have an ear, let him hear. He that leadeth into captivity shall go into captivity. He that killeth with the sword must be killed with the sword. Here is the patience and faith of the saints. And I beheld another beast coming up out of the earth. He had two horns like a lamb, and he spake as a dragon. He exercised all the power of the first beast before him, and caused the earth and them that dwell therein to worship the beast whose deadly wound was healed. He do great wonders, so that he make fire come from heaven and earth in the sight of men. Verse 14, he deceived them that dwell on the earth by means of those miracles which he had power to do in the sight of the beast, saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast, which had the wound by a sword and did live. And he had power to give life unto the image of the beast, and the image of the beast should not speak, cause that as many as would not worship the image of the beast should be killed. He wants all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their forehead. So uyakhumbula ukuthi yayifakwa kuphi ke during COVID le nto le mawungena esitolo kwakuspraya kubonje kwakwenziwani ukusanitizer khona lokho kwakufakwa la okuba uink okuba sesandla oh lokho kwenzeka mawuyobona isidumbu. Angithi isidumbu saMandela sahlala for 10 days. Abantu bebefaka uink ukuthi bathi kubo mawufuna ukusibona hamba faka uink ungeze ukwazi ukubuya. Oh yebo angikwazi. Yeah khona abafakwa ke ink kodwa nje awubonakali uink wakhona kodwa mawuthi uyawubona. Yeah bathi benzele ukuthi ungaphindi uzobuka isidumbu sikaMandela ngoba sasihleli for 10 days ukuthi wonke umuntu eze azombona yabo. So yangena naleyo mark, yabuya imark during COVID. During COVID bekuthiwani khona into ebeyenzeka manje mawungena eshop bekusanitize gezizana bese bakuchecka la. Oh i-temperature bacheck i-temperature ayihlala njalo yami 18 konje ihlala ithi 65 anoma ayifile leyo yamshini. Hey yeah so kodwa ke silana ke ekuthini ke it's about the saints manje. I think izoyifeza kahle ngesizulu ukuthi he wants is after the saints ukubafaka imark azoba accuse ngayo. He wants everyone to be to worship him. Angithi ubonile ukuthi great small wants everyone to worship him. Verse 7 simqale ku verse 6. Verse 6 uthi savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu, ukuhlambalaza igama lakhe netabernacle lakhe nabo abahlezi ezulwini. Bese verse 7 athi sanikwa ukuba silwe nabangcwele yabo, abangcwele are the saints. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe. Sanikwa futhi amandla phezu kwemindeni yonke nabantu nezilimi nezizwe. Bayakukhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni, wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiwe selokhu kwasekelwa umhlaba yabo. So uma ufunda verse 7 and 8 ila sinikeza khona ke i highlight yokuthi kufanele sibe careful ukuthi isilo lesi the beast ilwa nabangcwele. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe, wants to overcome them. Sanikwa futhi amandla phezu kwemindeni yonke nabantu bonke nezilimi nezizwe. As the United Nations ithi yonke losuku lo everyone, wonke ama families, yonke ama organizations, ama companies, they should dedicate this day ukuthi benze introduce as something good yabo. So manje ke mawufunda uColossians chapter 2 verse 16, Colossians 2 verse 16, nobab James akana Bible namhla. So but angithi sifuna vele usithathe off kahle kahle. Okay. Colossians 2 Verse 16 uthi, "Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath day." Yabo, sibuyela ku-United Nations mayikhiphe i-resolution. Lithi iBhayibheli, "Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect for an holiday," in respect for for holiday. Yeah, so uyabona ukuthi i-United Nations bayi-introducela u-18 July from 2010 ukuthi everyone bayilal respect lo suku. Uverse 16 la uthi, "Let no man judge you." Ekusho nje baqaba wonke lamalanga la esinawo, Freedom Day, in any days a catch. Kodwa la i-specific, ngoba mawufunda eBhayibhelini uyakhona ukutrace ukuthi there's a man wearing this number 666, and le number, i number of the beast, the number of the dragon, efuna ukuba worshipped by everyone. So ke i-Antichrist organization mayilideclare lo suku nge-authority nayo over nations ukuthi i-18 azibe ilanga lokurespecta the man, the man with the number, ekubeni eBhayibhelini lithi, "Let no man judge you." Bese buyela kuma saints ku Revelations 13 verse 7 and 8 ukuthi he wants even the shame to overcome the saints, ukuthi nabo they should bow, yabo, ngalolu suku they should bow nabo, bagcine ebanikeza accusation yokuthi nabo because mawufunda uthi, "And it was given unto him to make war with the saints and to overcome them," yabo, and to overcome them. Iwar yakhona ngeke ibonakale. Sesiyole way bam kwa. Yeah, izoba nama threats akudemand ukuthi if angithandazi ngalosuku, kunosuku olubekiwe la nge-18 July, kuthiwa wonke umuntu okhona fanele athandaze ngalolo suku olubekwe e-United Nations. So ke mawufunda verse 7 and 8, khulunywa the saints, those saints that must be overcome, those that must succumb kule authority ebeke losuku lwange-18. Sikhumbule ukuthi losuku lwange-18 lukhishwe i-United Nations ukuthi everyone should respect that day, so including the saints bafuneka nabo ukuthi they should pay respect ngalolo suku. Yo. Kodwa it's hidden. Phela ngita I-agenda ongeke uyibone, kodwa it's a war against the saints, because Colossians 2:16 uthi, "Let no one," uNkulunkulu ngeke ayicontradicteke, yabo, uthi we should worship him in spirit and in truth, according to John 4 or verse 23 and 24, that we should worship him in spirit and in truth, not according to usuku. Okuthusayo yiloko ukuthi lo suku ne-Antichrist organization iyaclaim, yabo. So njengoba iliclaima, i-Antichrist ifuna ukufaka uphawu futhi kuma saints, this mark of the beast. So uyayichuzela ke ma uyisaint, umzalwane, ukuthi Uthini, ukhetha? I-ignorance yakho izokubeka phi, ngoba into ayenzayo sathane accusation, yabo, ufuna into azoku-accuse ngayo ukuthi ke mase kufika i-rapture Uyazi unento yakhe. Azokubamba ngayo ukuthi you bow nawe ngalosuku, because lo suku lolu usuku lokucelebrate the man. And when you were celebrating the man wenamba, so now we were part of this resolution, celebrating the man. Yabo, okay, siyabonga. Ngicabanga ukuthi ke nje mina benginako iloko ukuthi kuzosisiza ukuthi be led by the Spirit, not by the man, not by the man, not by the masses. Yeah. Siyabonga, siyabonga kakhulu, babuXaba. On YouTube channel is Rev Xaba, then is bani konje, baXaba, igama le studio? Great King Studios. Great King Studios, ila kuzobe kwenziwa khona i Senza ama live prayers. Ama live prayers ne-fasting yethu iyaqala from 8 Ne-fasting. June. I-fasting yethu iyaqala from nge-8. Okay, mhlambe nawe ngoba bakulindile eNewcastle, uzofika e-studio no James no Ganda. Yeah, nizovula nini? Ayisocela ukwazisa kodwa Mase nje nje. Yeah, ngoba bayakhala lapha, bathi Hey, babuXaba, ngiyamazi. Hayi, akisho lo, akisho lo ukuthi bakhala ngokuthi asayiqedelanga le episode le yomkhovu. Shona episode yomkhovu, ne? Yeah, bathi Sagcina kuphi akho kani? Oh yeah. Okay, the next episode, the hey, angithi you follow the man. The next this one, follow the man. The next episode, uthi baba Xaba, ngiyakhumbula. Sizoyiqala kwi kumkhovu, ukuthi ukhandwa kanjani. Yini amapha ama spirit afakwayo? Yini kwenziwa in then umuntu ufakwa kuyiphi, kuza kufaka kubhekwa i-container, kufakwa i-spirit somuntu, kwenziwe in izinto ezikanjalo. I think that's our next episode. Uqinisile, baba Xaba, uqinisile. Yeah, bayakhala. Sengiyakhumbula, ngiyakhumbula. Bathi wayidefile kanjani? Angithi bayayithanda ama topics lawa arelate nocansi, bayawathanda. Kaloku nokwakho locansi lafana. Angithi bafuna ukwazi lokho, ukuthi imfene yamithiswa ngempela yini. Oh, it's very deep. Okay, we're coming back with that. Don't move for now, but I think for now singakwenza King Studios, Rev Xaba, siqala King, oh, Great King Studios. Studios. Then si siqala fasting nge-8, sicela nisijoyine emakhaya. Fasting qala nge-8. I-link uma ukuthi uthi awuyiboni, Chris, ngiyayisesha ngiyiboni, amanamba wama akhona lapha kwi description ya J Chris, angiyiboni i channel, then ubaba Xaba uzongifaka link, then mina ngizowa-forward lawo ma link kubantu, abantu bafuna ama link, so sonke sazi ukuthi siyaqala nge-8, siya fast. Siyethekwini. Nge-28 siyethekwini. Okay. Ngithi siyafasta nge-8, siqala i-fasting, so si kuthi ngo-6 sihlangana kule channel, siyathandaza kuyo. Yeah, no, sonke. Ngicabanga ukuthi i-decision eniyenzile inhle kakhulu leyo, ukuthi ni-participate ku-fasting, ngoba uyakhumbula ukuthi sike sakhuluma ngama-issues la, uke wakhuluma ukuthi ngena layithelwa amakhandlela, nijulukiswa lapha ya. Yeah, eh. So kuningi nje, baxa. Yeah. I-fasting isize ey'ntweni ey'kanjalo. Yeah, ke to ukuthi insala insila yakho yasala somewhere, uyabona ukuthi sele kwenye altar. Yeah, mhlambe nje kumele ngabe nama mhlambe ufanele ngabe own broadcasting network Enkulu kabi. Yeah, engango edlula AB SABC. But manje ngokuthi Kanti uthola hayi, mina ngiyang ala itona amakhandlela, kodwa mina angiyanga kwasekushoda ukuthi ngiyotha, kodwa phela still nje kuyafana, ngaphuza manje ngagcwala isisu. Angihlale Wadayisa ngaphuza. nango 2 rand. Hayi, baba. So ke kusho ukuthi kuhle ke ngoba manje you've been bought ngegazi lika Jesu. Yeah, 2 rand hayi mncane kabi kunegazi lika Jesu. Usubscribe kanti oh, uvele ubhala ukuthini kuze umthole? Great King Studios, yeah. Oh, kusho abantu babhala ukuthi Great King Studios. Okay. No, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sizobonana baba xa buzobuya siqedele leyo ndaba yomkhovu. Then after that we also, I think, angani noma sekuyi-fasting, sobe siqalise sekuyi-fasting noma uzobuya before? Hayi, kusho ukuthi fanele sibuye before. Before siye kwi-fast. Yeah, ngoba Thank you. Ngeke silo sikhuluma ngemkhovu sesifastile. Oh, sesifastile, yazi siqede, because hey, nami ngizobe ngikwenye indawo baxaba. Nami ngizobe ngikwenye indawo phela masesifasta, ngizobe sengasafuni ukukhuluma izinto ey'njengabomkhovu. Nala i-studio uma ngifika, athi ngijwayele ukudla, ngeke ngisadle. Uma ngifika nje ngiyashutha, ngiyahamba. Ngazi mhlawumbe khona okusalayo, khona umbuzo. Khona, hayi, cabanga ukuthi uma kukhona okusalile ke sizobuya sikuphekhe kwi but abantu bazobuza futhi ama-question kuma-comment, uma kukhona abanama-question, then singabuya siwa-address. Yeah, so okunye nje, hayi ukuthi mhlambe ngi-attacka ama-prophecies abantu, yeah, ngoba ikhona i-prayer yange-18 July, kodwa bengithi mina if we are engaged kuleyo prayer yange-18 July as a saint, search the scriptures. Wazi ukuthi u-engage into enjani. Yeah, ukuthi awuzukuwela engozini yokuthi accuse i-kingdom of darkness ukuthi You also bow. Ngosuku oludeclare United Nations, which is an antichrist organization. Siyabonga kakhulu baba. On camera and sound as usual, I got my man James, and on my right I got my man Kanda Kopa, man, the name Christmas. Wakunene ngokwamadonselo ngumthimande, mina ngubhambo lunye ngabambili zeza nonina ekhakhonina kaMtamba. Just acknowledge James. We out. We out.